Alikho elishonela ngenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Uzikalala Kwesenkantolo enkulu Ethekwini. Owezolimo uthi inkunzi isematholeni. Kanti ke eze-PSA Zibhikishele IKOLISHI. Izindaba ze-1KZNTV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ungqongqoshe womnyango wezemisebenzi yomphakathi kanye nengqalasizinda kuleli usihle Uzikalala uhlola ukuqhubeka kokulungiswa kwesakhiwo senkantolo enkulu yaseThekwini. Lolu uhambo lwakhe luyingxenye yokubheka ukuqhubeka komsebenzi ekwakhiweni ke kwengqalasizinda eke yaba nokuphazamiseka ngenxa yodlame kanye nokusilela emumva. Ibalelwa ngaphezulu kuka-3 billion amarandi imali esilahlekile ngenxa yokuphazamiswa kokuqhubeka kokwakhiwa kwemisebenzi ngabayibiza ngosomabhizinisi abafuna ukuhlomula ohlelweni lokwakhiwa kwengqalasizinda ehlukene. This has costed more than 3 billion in the construction, and this cost comes from the delay, that the effect of the delay caused by this construction mafia. You will know that once a project is delayed, then you will have escalation, cost escalation, and then that impact. In some cases, you get these construction mafias coming and people will be intimidated. Then they will end up leaving the sites and the government will have to go back to the procurement stages. And that is very impactful. What are we doing? We are implementing two interventions. The first is that there is a team that has been established within the SAPS. We are going to ensure that when we start project, we link with the SAPS in all areas where there are major projects, so that there is a coordinated approach to report if there are attempts to disrupt project. Namuhla ungqongqoshe womnyango wezemisebenzi yomphakathi kanye ke nengqalasizinda kuleli uhlole umsebenzi wokulungisa kabusha kwesakhiwo senkantolo enkulu yaseThekwini. Kuzokhumuleka ukuthi ukwakhiwa kwale nkantolo kuke kwaba nokuphazamiseka ngonyaka kwedlule nokuholela ekutheni kusilele emumva ukuqhubeka kwalomsebenzi. Njengamanje kulinganiselwa cishe kumaphesenti angama-50. Siyabonga amaphoyisa ukuthi nawo ayasilekelela ukubamba izigebengu eziphazamisa ukuqhubeka kwama-projects. Bangaphezulu ka-200 kumanje abantu esebebanjiwe ekhantrini nje iyonke ebebezama ukuthi bahijacke noma badisturbe ama-project. Sizohlala silindile ukuthi wonke ama-project avikelekile futhi ama-project akaphazanyiswa zigebengu. Isifundazwe KwaZulu-Natal sibhekene nenkinga ungaphuthulwa kokwakhiwa kwengqalasizinda efaneke namabloho, izakhiwo zezinkhungo zikahulumeni, izindlu okuhloswe ngazo ke ukusiza imindeni engathathi intweni. Lo mnyango uzobophezele ekuqinisekiseni imigomo ebophezele inkampani ezinkulu ukuba ke inike amathuba lezo ezincane ziphinde ke iqeqeshe intsha yalapho ke ezisebenza khona. Abantu abafuna umsebenzi siyafuna ukuthi balekelelwe ukuthola amathuba omsebenzi njengengxenye ye-localization program esinayo njengohulumeni. Yingakho sithe kwi-project engaphezulu ka-30 million kumele kube khona abantu abawosomabhizinisi abancane abahlomulayo, hayi abahlomula ngokunika imali kodwa abahlomula ngokunika umsebenzi, basebenze bathola imali futhi bathola amakhono okuthi nabo inkampani zabo zibe ne-experience zezikhule zenze eminye imisebenzi. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Ungqongqoshe womnyango wezolimo kulesifundazwe uSupha Zuma uthi njengohulumeni bazimisele ukweseka abantu abasha abanesifiso sokungena kwezolimo ukuze bezokwazi ukuziphilisa. uSupha Zuma usho kanje esentshanga eThekwini namuhla ngesikhathi evakasheleke isikhungo sabantu abasha i-1000 community helpers abalima izitshalo ezahlukahlukene ukuyobona ke imikhiqizo yabo kanye nokulalela izinselelo ababhekana nazo. Ungqongqoshe uthi njengohulumeni bakholwa ukuthi ezolimo yizona esizokwazi ukudala amathuba emisebenzi ikakhulukazi entsheni.
umubuka project yamanje ukuthi idila nophofu la entshanga kodwa masuya lapha ukhuluma ngokuthi une project esithi entsheni khona izokwazi ukuqeda umsebenzi amathuba okusweleka kumsebenzi ivula amathuba emisebenzi izokwazi ukuthi ikhuphule intsha ukuthi ingaloki ithi ayisebenzi izenzele yona imisebenzi iqashana yodwa ibe ifemu yona indawo ye-agriculture. uZuma usuku manje ikhona intsha esiyidayisela izitolo ezinkulu izitshalo zayo. Ngaphakathi kwi-department sine department eqondene ngqo nalaba abathabana imarket. Sesixoxile nezitolo eziningi la kwi-province yethu KwaZulu-Natal, khuluma aboSpa, aboBoxer, bonke bavumelana basilekelela ukuthi kungabi bukho umuntu ozothi mase ngabe sefuna ukuthi ayodayisa aswele ukuthi uzodayisa kuphi. Njengathi ngisho nje ekuqaleni ukuthi kunale ntombazana tesiye kuyona ukuthiwa usine lapha eRichmond yona isiyi-ambassador yakaSpa ngendlela ekhiqiza ngayo iklabishi elihambiswa kaSpa. So angeke uthi hayi ayikho imarket. Uma ungabe uthi uswela imarket iza kuthina ikhona department ezokusiza ukunikeza imarket. Owakho nje tshala uma ufuna imarket sokulekelela kuloko. Kusenjalo omunye wabalimi uthi kuningi ukwesekwa abakutholayo emphakathini. Ukukhiqiza kwethu-ke sijwayele ukuthi sikhipha ngama-order njengoba sisupplier noSpa. So uku-order iy'tolo ziyahlukana ngokuthi isitolo sibhizi kangakanani. Khona aba-order 500 ngosuku, khona o-order 300, khona uzo-order u-60 kodwa u-60 wakhe ngendlela u-order ngayo u-order repeatedly on a daily basis. Afuthi afika azoyilandela. So lapho siyabona ukuthi mase sentshalile iproduce yenu yihle ngempela bakhona abantu abayifunayo bakhona abantu abayithengayo. Mase kuba umphakathi ngoba thina sisemphakathini siseduze komphakathi. Izinto zethu esiyidayisela umphakathi amakabishi siwadayisa ngamanani aphansi ngoba siyazi umphakathi esiphila kona futhi umpofu. So mesidayisa ikabishi ngo-12 rand ebesitolo umuntu ezothola ngo-27 rand. Lokho kuyamsiza ukuthi akwazi ukuthatha lo munye 10 rand abhekelele kwezinye indawo and siyababona bayafika impela ngobuningi babo bezothenga ikabishi khona la esenta yethu. Lo mnyango uthi kuyona yonke lenyanga uzohambela kuzona zonke izindawo eziyizikhungo ikakhulukazi ezinolusha ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi abantu abasha ngenyanga yabo nabo bayakuthola ukunakekeleka. Kodwa uHosibisi entshanga eThekwini. Izisebenzi zesikhungo esiqeqesha amakhono eCoastal College siyingini Durban Campus KwaZulu-Natal ezingaphansi kweNyunyani Public Servants Association zibhekishe ngaphandle kwamasango alesikhungo. Lezi zisebenzi zikhala phakathi kokunye ngokungaphathwa kahle kanye nokuxoshela ukuzwakalisa izikhalazo zazo. Ukunika izincwadi zokuxoshwa emsebenzini kwamalungu ayisithupha enyunyana iPSA esikhungweni esiqeqesha amakhono eCoastal College eThekwini sekholele ekutheni ingxenye yabasebenzi ingenele umbhikisho ikhalake ngokungaphathwa ngendlela efanele. The cleaners will not be given sufficient PPE. The admin staff don't have specific job descriptions. They are given tasks willy-nilly. There are lecturers who are appointed inconsistently at marking centers. Different rules apply to different people. The whole college will find that the entire management staff are all acting appointments. Management posts have not been filled. And when our members now raised the issue on the 12th of June, what happened was now they're receiving letters of being threatened with suspension. The cleaners raised their concerns about not being provided with sufficient PPE. They have now been called to a meeting where they were told and they were threatened not to talk about and complain because they don't have contracts of employment. So they had to withdraw because they have fear that they will not be given contracts and be appointed permanently. Ngokuthola kweziko lezindaba yevile kwemhlanu iminyaka olawula lesi sikole engaqashiwe ngokugcwele kanti lenyunyana isolake lesi sikhungo ngokudembesela ukugcwalisa izikhala zabasebenzi okwenza ke abakhona babhekane nomthamo omkhulu wabafundi ingqalazinda engagcolisi ukwebiwa kwempahla
nokunye okuningi. Ama-project awaqedwa, i-management ithatha ama-decision ingaconsultile, ama-cleaners akwi-contract for iminyaka engaphezulu kwa-7 years. Yingakho-ke sinxusa ungqongqoshe uBrent Zimande ukuthi akangenelele ngoba siwu-PSA ngeke sikuvunye ukuhlunyezwa kwabasebenzi bethu noma kuthiwa kwenziwa ubani noma nini. Yingakho sithi ngeke sivume ukuthi i-college elikhulu kangaka kube nabantu aba-actayo. Kuzokhumbuleka ukuthi eminyakeni unyaka odlule sagcina sesicela ukuthi ubiyelo waye-actor ehlale ehotela akahambe, kodwa inkinga ziyaqhubeka. Uma ungqongqoshe engazimisele ukulungisa inkinga zale college kusho ukuthi ubulala ikusasa lemfundo yezingane zethu. Nakuba ukusebenza kwansuku zonke kungaphazamisekanga ngesikhathi kuqhubeka lo mbhikisho, kuphoqeke ukuba obebhekelele isikhungo ashiye umhlangano abe kuwo, njengoba ke ababhikishi beqoke ukungena ngaphakathi emahhovisi esikhungo ngenhloso yokuthola ukunakwa. Uveze ukuthi ke uzamile ukuphendula izisebenzi ezabe yikhala ngakho encwadini athunyelelwayo yona phambilini, kepha ungabambisani kwaphazamisa. The memorandum that was submitted to the campus management team, when the campus management team was busy preparing to respond to the issues, then I was told by the staff rep that the staff is not going to attend the meeting in which I invited them so that I can respond to the issues because the matter has been escalated to central office. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu Ethekwini. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezela kanjani masibuya etolo. Asikubingelele siphinde sikwamukele mongabe ke usanda kubukela izindaba zethu, nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Uzikalala Kwesenkantolo enkulu eThekwini. Owezolimo uthi inkunzi isematholeni. Kanti ke eze-PSA Zibhikishele IKOLISHI. Umhlaziyo zimele uDokotela Zakhele Shamase uthi inkulumo kaJaji Raymond Zondo yokuthi ke iPhalamende alizange lilandele izincomo zekhomishana kufanele ayiphakamise kwaziswe kwachithwa imali enkulu ngayo. uDokotela uShamase uthi yize kunjalo kodwa izincomo zekhomishana azifani zikamvikeli womphakathi, yingakho kungaphoqi kwiPhalamende ukuba ke lizilandele. Lowo inhloko yamajaji kuleli uJaji Raymond Zondo udalula ukuthi iPhalamende lakuleli lihlulekile ukulandela izincomo zekhomishana ebiyiphenya ngokugwamandwa kwamandla ombuso wakuleli. Kuzokhumuleka ukuthi le khomishana ibiholwa uyena uZondo. The capture of the state does not require that all the three arms of state be captured. If an individual or group of individuals have a strong an influence on the head of state, as did the Guptas, and that influence is used not for the head of state to make decisions that are lawful and serve the interests of the people, but that serve the interests of only some individuals or group of individuals or entities. That, in my view, is still state capture, notwithstanding the fact that not all three arms of the state are involved. Lokhu sekushiya abaningi benembono yahlukene, kanti lo ngumhlaziyo ozimele uDokotela Zakhele Shamase uthi kufanele uZondo aphakamise lenkulumo ngoba uyena oboyehola le khomishana kanti kuchithwe nemali eningi ukuqhutshwa kwayo le khomishana. Inkulumo kaBaba uZondo kufanele akhulume ngendlela akhulume ngayo uJaji Zondo ngoba kwachithwa imali kwenziwa iCommission, waba uhlalo weCommission ukuthi kubhekwe ukuqhaqha kombuso, kwaba nezincomo ezenziwayo. Kodwa manje inkinga ekhona njobe ekhala nje uJaji Zondo ukhala ngokuthi izincomo abazenza ayizange zilandelelwe futhi namanje aka-implementwa. Okwesibili kwathiwa kube khona neCommission elizokwenza isiqiniseko sokuthi kuyabhekwa le ndaba yonkohlo
inkohlakalo i-corruption akaze kwenzeke manje kodwa phela ngeke siwusole uhulumeni ngalokho incomo kaZondo are not binding akufani nezincomo ze-public protector kwakuzincomo nje zekomishana ethile okungasho ukuthi efanele landele willy-nilly akufanele kwenzeke kanjalo kodwa ke siyazi uhulumeni wayibophezela washo ukuthi noma kanjani kukhona abantu asebechajiwe vele kumanje abasebedlule kuma-20 ngazo lezo incomo mhlambe ke esingakuphawula la ukuthi mhlambe ke ijaji lifuna ukubona kakhulukazi abantu ababehamba phambili bonqoshishilizi kuthathwe inyathelo ngalokho. Ujaji uZondo uphinde waphakamisa ukuthi uhulumeni wakuleli kumele aqhamuke nekhomishana ezolwisana nenkohlakalo kuleli kanti umhlaziyi uShamase ukushayela ihlombe lesiphakamiso sikaZondo. Kuwumqondo ophusile kuba uZondo ukuthi ujaji uZondo ukuthi kube khona ikhomishini ecishe nalena ayekade ewuhlalo wayo ezolwisana nenkohlakalo. Kodwa phela kukhona inhlaka ezithile ezikhona kuhulumeni ezibhekele lokho nomongameli usithembisile ukuthi vele ulwa nayo kusoqhulwini lweinhlelo kahulumeni nakumaplan uhulumeni ukuthi alusane necorruption. Khona into ebizwa ukuthi corruption watch nabo bawubanga umsindo ngendlela thizeni khona nama whistleblowers and all that manje makuzoba necommission fanele sibhekelele phela ukuthi izwe alinazi imali abantu bahlwempu kakhulu bakuphinde futhi agxeke uhulumeni kuthiwa unecommission kodwa inkohlakalo iyaqhubeka icommission yani ngoba phela icommission ifanele bekhona imali ama commissioners fana hole nakuba uJaji Zondo ekhala ngokungalandelwa kwalezi incomo kodwa bakhona sebethathelwe izinyathelo zomthetho emva kwalombiko wekhomishana kaZondo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMpangeni. Amakomiti esishamthetho saKwaZulu-Natal ahambele amawadi ahlangene ngaphansi kamasipala wesifunda ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Ukuhambelwa kwalamakomiti kwandulela lokho kwangonyaka ka-2021 kuhambela imiphakathi kanye-ke nemklamo yomasipala ukubheka ukuthi izidingo zomphakathi zilethwa ngendlela efanele yini. Amakomiti esishamthetho saKwaZulu-Natal abaphumeke ngezikalo evakasheleke uGooddistrict nalapho-ke behambele imiphakathi kanye nama-projects. Lokhu kuvakasha kwabo-ke kwandulela kwangonyaka ka-2021-2022 ukubheka ukuthi izidingo zomphakathi zilethwa ngendlela yini kanye nokubheka-ke umsebenzi osuwenziwe ngomasipala uhulumeni wesifundazwe kanye nokazwelonke. Uhlalo amakomiti kesishamthetho saKwaZulu-Natal uhlengiwe Mavimbela uthi njengoba kade besaphazeke amawadi ahlukene bathole ukuthi-ke abantu bakhala ngamanzi nokuyiyona-ke inkinga edla ubhedu ababhekene nayo. Mhlambe mangase ngiqale ngezinto kuyizona ezidlumzi kakhulukazi indaba yamanzi. Yingakho ke ubona uhambo lwethu namhlanje lokuqala uma siya kuma projects sihambe saya lapha ya kuyischeme samanzi sifuna ukubona ukuthi sekungakanani ukulungiseka kodwa lwamanzi ngoba umuntu ukuzaphile uphila ngamanzi. Water is life. Mawuncisha umuntu amanzi umncishe konke. Umavimbela ke uthi uhulumeni usezingxoxweni nenkampani kaEskom kuyona uphakela ugesi kuleli neproject ese-Eastern Cape ukuze ke kulungiswe indaba yokuhamba kagesi njengoba kuyiyona imbangela ukuthi ke kuhambe ngonyawo olonwabo ukuhlinzeka kwamanzi emphakathini. Uhulumeni wethu kuningi asekwenzile okuhle uku-intervene odabeni lwamanzi kodwa into eyenza kuhambe kancane indaba kagesi esoprovider uEskom. Kukhona ke ukuxoxisana noEskom neproject le ese-Eastern Cape ngoba la KwaZulu-Natal ireport abasinikeza yona ukuthi sebe exhausted in terms of the power supply kaEskom. Kuyaxoxiswana uhulumeni kazwelonke through ukhokta uqinisekisa ukuthi uyanikezelwa amandla masishana. Uthi-ke bazobe sebebuya ukulandelela ukuthi-ke bazobe sebekuphi nokulungiswa noma-ke ngokuletha kwesidingo emphakathini kanye nelezi-ke ezavela ngo-2021. Uma-ke i-multi-party oversight ihambele indawo njengoba sambile nje sizobe sesibuya ne-executive ngomhla ka-20 nangomhla ka-21 kuNovember. La khona sesenza ama-follow ups azo zonke lezi zinto esizithola manje nalezi zinto ezayiraiswe ngo-2021
ukuthi sekukuphi sizonikezela impendulo emphakathini yakithi. It will be a 2-day program 20 and 21. Ngenhlanhla enkulu ke leyo program iyobe ikhona la eReinkonyeni kodwa yobifaka bonke omasipala bogu district. Ethekwini.1KZNTV ngingusamukeliso Nqulunga eRichards Bay. Uhlose ukulekelela amantombazanyana aqhamuka ezikoleni ezisemakhaya wesifazane ongenela uhambo olungamakhilomitha angu-721.5 esuka eGoli eze Ethekwini. USindiswa uthi ngalolu uhambo ufuna ukusiza amantombazane ngemiqakelo ewashekayo njengoba izikole eziningi zinenkinga yamanzi. Imeya yamasipala uMgungundlovu Mzizuma uzibophezele ekutheni eseke uNdaba ekufezekiseni injongo yakhe. Lokhu kwenzeke kwisithangami nabezindaba eRegal Inn eMgungundlovu. Uthi uthole ithuba lokucabanga owesifazane othathe uhambo ngenyanga eyedlule esuke eGoli elibangise kwisifundazwe kwaZulu-Natal. USindiswa uthi uhambo lakhe uzoliphothula ngesonto. Uhambo luhamba kahle manje sengiyaqeda ngesonto but since ngiqalile ngasho ukuthi it's been challenging ngokomqondo. I've had to think of a lot. I've had to remind myself of my why a lot of times ukuthi isizathu sami sokuthi ngilithathe uma sekunzima ukuthi ngizama ukwenza ushintsho kuma communities and dignify them where they lack resources. So yeah, I'd say it's been very building as a person as well as just seeing people who've supported me as well. Kanti uthi bahlonze izikole ezingathathi entweni kwesifunda uMgungundlovu. What we did was identify izikole that experienced resource deficiencies in Umgungundlovu district, and through that we established contact with them, and we have a system set up where they give us information on specific questions we ask in terms of water, sanitation, as well as hygiene deprivation. And through that information, we then evaluate if they can benefit from initiative efana njenge walk of dignity. Imeya yomasipala isifunda uMgungundlovu Mzizuma uzibophezele kulekeleleni lolu hlelo. Siyayibophezela ke thina njengomgungundlovu nama partners esisebenza nawe eduzane la nje kukhona uKwaZulu-Natal Christian Council nobukhosi basemgungundlovu la kukhona inkosi uZonde deputy chair warehouse of traditional leadership la eMgungundlovu. Siyayibophezela ukumnikeza support yonke ayidingayo. Identify izikole ezu-10 ezikhona la ku district yethu engadinga ukuthi zithole lokungenelela. Si commit ke kutheni sizomlekelela ukuthi si mobilize ama resources azokwenza ukuthi lezo izikole zihlomule ngama sanitary towels. Kanti umntwana omkhulu wesizwe samampumuza usinqomile lesi senzo. Kodwa lento ikutshela ukuthi nathi bantu besilisa kufanele sinake lento yama sanitary towels kubantu besifazane. Igcina lento inika nje isithombe sokuthi ngisho ama food parcel ngoba kitchen food parcels ukhishela into okushuthi nawo fanele be involved ibe included lapho kuyiyo food parcel. So nje iuhlela umuntu akhoyelayo ukuthi uma sikhulume kahle kubantu sayichaza ukuthi sekunomntwana osehamba amakhilomitha amangaka ukuze akwazi kwenzani babone. So nginenkolelo ukuthi lizolekelela kakhulu isifunda seMgungundlovu. Izindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngisemgungundlovu. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezena kanjani futhi masibuye ezitolo. Asikubingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolo sangazo namhlanje. Uzikalala Kwesenkantolo enkulu eThekwini. Owezolimo uthi inkunzi isematholeni. Kanti ke eze-PSA Zibhikishele IKOLISHI. Ake sikubhekele ngosini yezomnotho. Irandi lekuleli liwu-18.61 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-23.68 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-20.34 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$1,914 2 cents i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$74.14 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo.
Iqembu leRoyal AM lithi lisalinde umbiko wenhlangano engamele ibhola emhlabeni iFIFA. Umbiko umayelana nesinqumo esikhishwe iFIFA odabeni oluphakathi kweqembu noyengumdlali walo uSamir Nokovic. Lo mdlali-ke odabuka eSerbia ungomunye wabadlali abane abasha nabamenyezelwa ithihli ithwahla ngoNtulikazi nyakenye. Akazange adlale nowodwa umdlalo osemthethweni eqenjini lakhe. Wabonakala-ke kweMakhufe Cup kuphela ngomandulo ngesikhathi-ke benqoba iqembu lakhe lakudala iKaizer Chiefs ngamapenalty. Kuthe kusadlule isikhashana iRoyal AM yakhetha-ke ukuyinqamula inkontileka yakhe. Lokho kwaholela ekutheni abameli bakhe badlulisele kwiFIFA udaba. Ngokwembiko isinqumo senhlangano sangoMeyi sivune uNokovic. iFIFA-ke yayalela iRoyal AM ukuba imkhokhele u12 million wamarandi. Ake sibhekele isimo sezulu. Mbukeli zingakade sikuphathele zona namhlanje sihlangabeze kanjani futhi ngesikhathi esifanayo kusasa.